And anizothi ingane i-right ingekho right mzala. Yes, i-justice sayifuna for ingane, but at the end of the day ingane if ayikho right ingane. Bungana ngoku uthi nje asinasikhathi mzala. Bekumele ukuthi even na today sihambile saya kwi-pediatrician imu-refere to i-gynecologist because ingane ayikho right mzala. Sidila nengane engekho right. Yesterday noba usho 5 times ukuthi kubuhlungu siyamrabha simnika i-medication konke nje uyabona ukuthi iyahlangana mzala. Mele sithini? Mina sibe frustrated because of ukuthi abantu bazothini. Mina ngiphili ngaleyo syndrome mina mzala. Angiphili naleyo syndrome mina. Ingane if ayikho right ingane. And no matter kuzohanjwa kuyokhulunywa but into engingayifuni mzala ukuthi izinto ziphume sabe zothethwa lapha ya ku-media. Bese mase kubuya kumina mina ngizothetha ku-social media. Bara kumela njani kaloku mzala? Kanjani? Mzala, what happened ngelanga le-accident yakho cause uyazi phela thina abantu abamnyama sesimile sesifuna ukuhlasela bathi hey these people they are trying to get rid of umama kaCwecwe. Ngelanga le-accident kwenzakalani? Mzala ndandi right, it's morning, ndidlalela ugospel nje nkosi yami, ngiyahamba because ngangithatha leave on the day. So I was driving home. Mzala, ngathi mangihamba nje ngihamba kahle indlela straight. I-steering sabe saqina mzala sangathi siyathenishwa to the left indlela straight yabo. Ngathi hayibo sabe saqina i-steering and nami ngangazi ukuthi kwenzakalani. Because ngizojump i-speed hump so ngizama ukuchange down i-brakes mzala ngiyazipress i-brakes azipresseke isiqinile mzala. Would you say imoto yakho bathempare ngayo or you were just going through so much that even driving yakho ngalelo langa bengekho sharp? Even if driving yayingekho right mzala but into eqinisa i-brakes into eyenza i-steering siqine nazo so andiyazi because andazi xa i-temperature imoto kuba njani bona mhlawumbe ke ngeke confirm but I don't know bakwenza kantoni emotweni because yathi apha ivuma khona kuba ndisijejele ngase-right steering yavele yatwista mzala bese yayohlaba ngekhanda bese yahamba mzala because ndandingene eplazini kwifam yahamba mzala imoto lapho ngafaka ne-safety belt because ngangizipholele mzala 5 minutes to 8 it's morning like I've had breakfast ndi-right nje ndisendleleni. So iwase ngimkhulu ngemoto noma moto mzala ngisuka kwi-driver seat ngosheke ku-passenger seat ngike uhamba umqondo mzala ndandiphaphama only if ngishayeke ngekhanda ku-dashboard lapho ngivuka khona until then ngakwaza ndathi thixo sekulate mzala sowungale mzala ngikude kabi ngathi mangibheka indlela ndathi hayi ndifike kanti yazi ngave ngaphuma emotweni ngapraise mzala ndathi thixo umkhulu I cannot believe ukuthi ngila ngifike kanjani even if sengifikile but ngisinde kanjani imoto ikugear 4 ngeleso sikhathi iyahamba imoto mzala ingathinye ipressiwe nje i-accelerate but mangiyimisa ngakhona ukuthi ngisuka on the other side ngahlala ku-driver seat ngahlala ngafaka imoto ku-neutral nganyusa i-handbrake i-brakes zasebenza ngafaka ugear 1 yase yahamba imoto I'm like hayi bo kwenzakalani but ndaphuma mzala ndayicisha imoto ngaphumela ngaphandle bese ngaphakamisa isandla for imoto ezidlula lapha angimanga ukupraise mzala yafika imoto lo sisi ngamemeza ngabe sengifonela husband baby nenzekele accident ngabe ngimdirector lo sisi shama wabiza ne-breakdown because ngangisekude ekhaya like asasebenzi ngale manje so baba wathi no uyeza uzozofika then yafika i-ambulance lapho mzala kuyo yonke into eyishayekile ikhanda lalibuhlungu eva umlenze obuhlungu kodwa i-nails mzala i-nails ngacishe zangibulala mzala i-nails I'm like which hayi ngacishe izandla or enyaweni la ezandleni mzala ngacishe ngafa hayi izona nje ngangizwa ukuthi yabona ziyanibulala i-nails-ke manje ngathi paramedic ibhuti bahamba wangibamba shem ubhuti wabantu sihamba thathi ibhuti usuyeka uzobhala phambili i-nails zingebuhlungu mzala yo but keshe ndafika banginaka esibhedlela wabona ukuthi no ugirl akanalutho bangi-discharge in fact zangilale ke then ngaphuma ndaye naku-x-ray ndanikeza i-medication bese sahamba masifika ematatela wabe-ke ecat yabona ikati mzala ikhihambi yokuphazamisa mzala umntwana wami ngaka ngabona pha emntaneni wami wathuleka as if akhona into eyenzekayo emntaneni but ke mzala ke kulungile
umntwana mzala waphuza amapilisi wakhe. Ndathi mna baby, lo mntwana imlimazile le nto psychologically. Asimse kwadokotela umntwana. Sahamba mzala sisiye ePortshepstone. Saphuma endlini ngabo-9. Safika ePortshepstone around 20 past or 25 past 12. Ingane ime ngeenyawo emotweni. Mzala. Akakhoni ukuhlala phansi. Uthi kubuhlungu. Sithi nyamezela mntana, akho nto esizawuyenza mzala, silapha. I remember ngize ngisho kubaba ndathi baba uzosibulala masidlule ePaddock. Wa-overtake ubaba, kunenkungu mzala. Uyabona ngokuthi athi seyidrayivela imoto ukuthi noba kuthiwani but masifike esibhedlela. Safika mzala, umile umntwana ngento ba yho kubuhlungu. Athi ndibambe, umbambe athi ndiyeke. Awazi uba mawenze ntoni. Ayofika mzala esibhedlele. Ndafike ndaphuma ndathi ngicela uyocacisela amanesi ndiwa-explainele ukuthi kwenzakalani. Because as private like private hospitals abadili nge-rape andithi. Yeah. Rape, sorry, rape please. Okay. So kumele ndiyobachazisela ukuthi kwenzakalani. Ngahamba mzala ngayo-explaina ngabancenga mzala. Abiza anazi noba imanager na, yathi no akunankinga. Masikene nayo ingane. Yabonwa ingane udokotela. Wathi uzomnikeza i-medication. Wabuza ukuthi ingane ngiyipheni. Asho ukuthi no, ingane ibikhipheka yesterday. Ngayiphuzisa anti-diarrheal. Wabebuza-ke ukuthi okay, iphuzisa anti-diarrheal nani? Ngathi nePanado. Oh, okay. Wathi okay, no, eyona nto engiyibonayo manje because this is the third doctor ebonwa ingane. Wathi because of umphuzisa amaphilisi, amayeza, wathini. So I-admit vele ingane. Sayolala ewodini mzala. Ubaba walala emotweni. Sayolala. Around 8, ngithi man, ngihambe ngiyo-freshen up. Ubaba usemotweni ngithi ngimfonele, baba ngicela uze ngihambe ngiyo-freshen up. Sisasekuwenzeni mzala? Thursday ngomzala ndithi sifike midnight ngabo-12. Oh yes. To the next day ekuseni. Yeah. So sayongena ke ndayongena ebathroom ndageza. Mangiqeda mzala ugeza mangiqala ngithi mangivule umnyango ukuthi ngibajoyine. Wabebuza ubaba, mntanami ubuye late esikolweni on Monday. Kwenzakaleni? Ndabuyisa umnyango mzala. Wathi tata, besisesikolweni. Sithe ngosisesikolweni silinde umalume we-transport. Wasithuma umalume ukhetheka ukuthi sihambe soshanyela eklasini. Ndithe ndisashanyela eklasini ndave ndakhathala, as in I got tired. Mina ke I'm so observant ke mzala, and ngiyashesha like I'm so